Yeah. Let a genie out of the pot. Unleash the world or 2K. Grant you 3 wishes that last on your death. Your crime is seeing and you did not speak. Breathe someone that need to get in bees. Kupuga way to go to Nepal. Awuthomosha ngathina zasizingaka. Hayibo. Seziphela kangaka. Sefundile phela ngale. No siyaqaqa like. Cha phela kumfundo kayazi. Awubukeke lokade sagcina. Sayadabukisa manje ukuthi ayifumbe epami phuma ifinile. Thumanyeke ukuthi uphuma ifinyile la, uyophuma nje dizzy straight. Edonse kanzima. Let's a bar. Nisho kimi njalo? Sisho kuwe and uyambona nje Thomo lo ulale ehlafuna. Ngabe ngithi umhlathu wenje manje nenje yabukeka kancane. Ngeke yabukeka injalana ngeke phela lana kodwa Thomo nawe siba personal hawu. Kodwa yasimsoco nidelela kabe kwenti ibanga. Hayi Thoma sikiyeke sengi-right. Sengi-right nje la. Sawubona bafu. Yeah, sure. Bengisacela ungifundise ukushela phela angikwazi ukushela. Watheni lena? Sawubona. Yebo. Hayi basacela ngiphi isikhathi? 6:25. Cabe ngisho isikhathi sokukhuluma nawe. Yazi ekhaya icika la khona ngingcolile kugcwele inkomo zikababa. Ngiyathemba ukuthi ungakwazi ukufika ekhaya khona uzohlanzeka. Uthi wena uthanda bese ngizwile mntana umuntu nangabangani bakho uthi wena uthanda awukodwa ngiyazi ukuthi ayiphethe kahle awukodwa ngiyazi ukuthi ayiphethe kahle. Hawu yantombazana. Hayi. Indaba hlala wedwa nje. Hayi angisazi mina. Mana usho ufuna ukwenza la kina impela bese ngiyakubhaxa. I'm sorry Thomo ngiyadlala. Mana ke mangibuka mina njani? Ngoba ngithi Thomo right ugezile umnyama yabo lidakhe lihle nje. Ngizoba ngedada. No Thomo angisho kanjalo ngisho ukuthi uyidakhe yabo umnyama but you are still lookable. Oh, ngimnyama mina. No Thomo angisho kanjalo ezokuthini Thomo vele siye. Kodwa Thomo hayi. Hebo, wawusuphathana namafoni indaba seyajola yini? No, yazi ngahlangana nengane episode 2 yangenza ngamagama. Awu ngeke usufuna ukujona nezingane futhi manje i-rape phela le abuse nje. No, yazi into lekudedela nje umuntu akhuluma amazwi akhamnandi nothi siyajola. Uyakuzwa igirl. Yona ngani ngakutshotha ngimdala kunawe. Uhlihlela abadala bayazi indlela. Hawu, usuyamthethisa futhi manje penseni yakho. Hawu Thomo, yazi lento lekumnyekela nje ethi zazanga amagama amnandi nothi siyajola. Hawu nawe. Sawubona. Ngasho ukuthi izintaba zihlangana kodwa abantu bahlangana kusale sekuthi intona ezinhliziyo. Ngazifuna ngimi noshodo mfana. Indaba kubangela isicefe yini? Mina bese ngitshe singcono. Angasi ngcono ingcelo hambe la. Upentheni. Bengidlala ungifonele. Ya wena, yakhumbula uphapha, khulumela phezulu unempiko. Sohamba wedwa manje bamba la. Ngishayelani? Kuba nguwena ngabe ngiyathula futhi angikushaya ngiyakusula nansi enye bamba.
Ya kusaphapheki usuthula. Suthola ibili iboco. Lalela, yazi ngabe ngiyakuphinda. Manje ngobe ngenza isono obushayekile vele. Hawu mina. Zokuphinda phela mina lento etshwabukile ngathi ijwabu. Mawusuka la utshela umngane wakho lophapha naye ukuthi ngingangiphapheli mina. Zokuphinda mina. Utshela udirector noproducer wale episode ukuthi behind the scene ziyakhala. Ngaphethu. Zanda. Bisacanga isikhathi. Sawubona bafu. Ya sure. Ngisacela ungifundise ukushayela phela angikwazi ukushayela.